Ukuvakashela kukamengameli we-ANC ejele lase-Robben Island bekuwuphawu lokuhlonipha amakhulu osombusazwe alwela inkululeko naboshwa kuleli jele iminyaka eminingi ngesikhathi sikahulumeni wencindezelo. Kulabo osombusazwe kubalwa ababengomengameli uNelson Mandela, uKgalema Motlanthe noJacob Zuma. Our leaders who were brought here over the many years, more than 300 years of the colonization of our country and the apartheid rule, or misrule I should say, our leaders who were here survived. Emva kohambo lwase-Robben Island, uRamaphosa utshela abantu eKhayelitsha ukuthi ke-ANC bezoqhubeka ngokuba umbutho wabantu. Many people thought that the ANC will never reach 100. Safika ku-100, baphoxeka. Sifike ku-113. I-ANC isekhona, isazoba khona nangomso nakule minyaka elandelayo. Kusenjalo unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uchaze isenzo sowayengumengameli weqembu owaxoshwa uJacob Zuma sokuphoqa ukuba buyiselwe ubulungu bakhe beqembu ngokwencwadi ayibhalile njengokuphazamisa ke imigubho yeqembu yokubungaza iminyaka engu-113 lasungulwa. Well, Zuma's letter is mischief, and we treat it as such. And it's mischief because he was engaged by the organization at various levels. And in terms of the ANC constitution as its guidance, we have acted on Zuma. He's not a member. Kule ncwadi uZuma uthi umengabuyiselwa ubulungu bakhe kuze kuphela lenyanga uzothatha izinyathelo zomthetho ukuvikela ilungelo lakhe lokumthathosisekelo njengoba ube yilungelo elithembekile le-ANC iminyaka engama-65.